Kulukutu, hawa like shona nganazi indaba zayo. Nasi ayithola laphana ngomthombo othembakile laphana iDisk iTimes. Bathi hayi uRamahle Mphahlelo, amasimazi kakhulu waduma kwiMamelodi Sundowns. Waphinda wayodlala nakwi-Kaizer Chiefs. Ukumanje udlala eqembini lamaZulu laphana. Kuwavela la ngama-East ukuthi hayi lo mdlali i-contract yakhe ngeke ivuselele kumaZulu ngoba iphela nje kuphela kwesizini. Kodwa manje sekunendaba eqhamuka ezemnandi ukuthi hayi lo mdlali ngathi bazomnikeza i-contract eyodwa ngaphezu kwalo nyaka. Shuthi hayi akabe beka amaphaphu phansi umfoka Mphahlelo usazoqhubeka adlala ibhola akhululeke eThekwini kuLikaBhanana. Singazi hiphi team bingabuye imthathe imgaqele ngoba ngathi neminyaka isihambile kulomdlalo. Kodwa sibonge kumaZulu mephinda emnikeza futhi elinye ithuba. Ngingafisa ukwazi ke njengawo bathandi bebhola ukuthi uRamahle Mphahlelo ngakube isizini eyodwa imfaneleni kumaZulu noma fanele namdedela amaZulu ethola umdlalo omusha igazi elisha egijimayo bedlale ngaye noma uMphahlelo ulungile bemgcine for experience noma usazosebenza impela samdinga kakhulu kona amaZulu FC ngompela zavela indaba ukuthi hayi amaZulu azomnikeza i-contract yonyaka owodwa. Kodwa umdlalo ngojwayelekile mase nikeza isizini eyi-1 lo mdlalo lo shuthi kahle kahle sisuke sedumile emasompeni ukuthi impela retire noma suthi suka sanawo lo msoco otheni bamdinga kakhulu lolo team leso uyedlala kuyona. Manibona indaba lapha ezimnandi eshoyo ukuthi hayi lo mdlali basazomnikeza kumaZulu isizini eyodwa kuphekwa kwalena ephelayo njengamanje. Thokola Themba Mathunza yokela Mfoka Mphahlele. Sibonge kuVoka Dlamini okuyena nje ubona ukuthi yamdinga lo mdlali ngoba lo coach ohambileyo bathi ubani uRoman Falls lowana obambiza ngoFohloso uyena impela lona owethembisa ukuthi ngeke amvuselele i-contract lo mdlali okubandakanya yena noLehlohonolo Majolo naye waduma kukhulu uKaizer Chiefs naye imthelo kwaMaZulu. Futhi nemidlalo futhi okwazi ukugijima amaqembini amabili labana saSoweto. Inkuzana saSoweto ukugijima nakwebhakabhaka lapha eOrlando Pirates nawe-Wits University kumanje sokubuyela kumaZulu. Nabe bonke ababetshengisa ukuthi ayi ngeke ivuselele i-contract yabo. Benobani uBuchanan. Uyamkhumbula uKichen Buchanan naye futhi wagijima kakhulu lapha eKaizer Chiefs mfana semncane wayemuhle impela lo mdlali noma engaqhakambanga ngalendlela abalindeleke ngayo emveni kweKaizer imthenge kwiBloemfontein Celtic. Kodwa sibonga ukuthi akaze ahlale engabinayo i-team namanje sesenama ama-team sadlala la khona. Bekuzindaba ezimnandi kaLehlohonolo Majolo leso siyabonga. Ngicela ke beka ama-comment la ngalolu daba lokuthi unikeze isizini kodwa ngaphezulu ni-subscribe la ngizoke ngithola nje indaba engiyithola ezishisayo ezebhola ezepolitiki i-technology ezeyimakethe economy ngizoloku ngithulela le page lami leli ngathi nje manihleli kulona nje nodweni ithola njalo sashisa indaba. Subscribeani ni like i-page bese niya commenta ke nisho uvo lwenu malana nalomdlalo lona cishe ngathi wakaMajolo wakaMphahlele uRamahle Mphahlele. Sibonge.